uNkulunkulu akakwenzele okuhle, uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu akavula iminyango yempumelelo. Bonke abalwa nawe bangaphumeleli. Usho njalo ke nasembhalweni wakhe ukuthi bayakulwa nawe kepha ke abayekwahlula. So namanje sithi whoever is fighting against you, whoever is plotting or having any plot against you, angeke aphumelele. They may have those plots, they may plan, but they will never succeed. Kama ku Pastor Ningi channel enyufleki okubalekile ukusubscribe nokulike kakhulu kuba ilunga le channel. Umuna wamandla ungakwazi ukunikela ngokuthi ube ilunga le channel njalo ngenyanga uba no R9 uqo ukusupport i channel. Ne account number ikhona, you may also use that account to contribute if you want to see the channel develop. At Amanda Goge uthi ngibingelele, please help me ngibubeka umhlanga. Thank you. Akawusho ukuthi uphupha ngayiphi indlela umhlanga, but ke kakhulu umhlanga bayamalisa nesifo nokushona komuntu njalo. Kodwa let us break it down. Siyenze kanje ngana kwethu. uNkulunkulu akakulondeke sisachaza. Okokuqala singakuthi singathi thina number 1 umuphupha umhlanga kuphawu olubuma ukugawula olungasho isikhathi sosisi nokuthi ngase kweshe mhlawumbe into eyisifo emndenini esikhathini esizofika ungazelele. uJobe 40:21 verse 4:21 ulala phansi kwesihlahla esinomthunzi ekusithekeni kwemihlanga nasemaqhaphozini. Siyalazi udaba likaJobe. Number 2, umuphupha umhlanga kuphawu olubi uma ushaywa ngawo lusho isikhathi esinzima seyilingo neyivivinyo esizofika sikushiye ukhungathekile. Ngaba isikhathi esinzima seyilingo neyivivinyo noma isikhathi sobuthakathi sobe sizofika sikushiye ukhungathekile. NgokaMathewu 27 verse 30 amkhafulela ngamathe athatha umhlanga amshaya ekhanda lakhe. Number 3, uma uphupha umhlanga uphawu olubuma ubona kungenzeka lusho ukuthi ke uthembele kakhulu kumuntu okukhohlisayo kanti kwabanye kungasho isifo. Number 4, uma uphupha umhlanga uphawu olubi uma udondolozela ngawo lusho ukuthi wethembele kumuntu ongelona usizo futhi obuthakathaka nokungamele umethembe nomuntu ontekenteke. uHezekeli 29 verse 6 bonke abakhileke eGibhithe bayakwazi ukuthi ngikuJehova ngoba ke bebeludondolo lohlanga kuyo indlu yakwaIsrayeli. Siyalazi udaba lwabaseGibhithe nokaIsrayeli. Number 5, umuphupha umhlanga uphawu olubi uma uthwele lungasho isikhathi sosize sofika nokuthi kukhona ilunga lomndeni noma umuntu omaziyo nosondelene nawe ongahle adlule emhlabeni ningalindele. Number 6, umuphupha umhlanga kuphawu oluhle kwesinye isikhathi uma ulihlaza lusho inhlanhla lusho impumelelo entekenteke futhi ongeke wakwazi ukudlondlobala ngayo. Kodwa ke futhi uzophumelela, kodwa ke noba ungeke udlondlobale noma usimame nje, yabona. Kodwa futhi ke asivale kanjena kwabanye umhlanga usho ukuthi ngenzeka umuntu okwaziyo ukumelana nezigigaba negemegeme zempilo. Wasisho nje umhlanga uhlala lapha emanzini, umhlanga kufika igugula siulale phansi umhlanga mangidlula isigugula uphinde uvuke uma umhlanga kufika imvula ezinamandla umhlanga uwe wezwa amanzi mangidlula lezo mvula ezinamandla phinde uvuke umhlanga. Kwabanye umhlanga ungasho ukumelana nazo zonke izivuvaba ezifika empilweni uqhubeke uqhumeke udlondlobale empilweni. Siyabonga kakhulu. May God bless you.